NgokukaMathewu 14. Ngaleso sikhathi uHerode umTetrarki waluzwa udumo lukaJesu, waze wathi ezincekwini zakhe, "Lo nguJohane uMbhaphathizi, yena uvukile kwabafileyo, kungalokho lawa mandla asebenza kuye." Ngokuba uHerode wayembambile uJohane, wambopha, wamfaka etilongweni ngenxa kaHerodiya umkaFiliphu umfowabo, lokhu uJohane wayethe kuye, "Awuvunyelwe ube naye." Kuthe efuna ukumbulala, wesaba abantu, ngokuba bathi ungumprofethi. Kepha ngosuku lokuzalwa kukaHerode indodakazi kaHerodiya yasina phambi kwabo, yamjabulisa uHerode, kwenzeka ukuba ayithembise ngesifungo ukuyipha lokho engakucela. Yona isifundisiwe ngunina yathi, "Ngiphe lapha ngoqwembe ikhanda likaJohane uMbhaphathizi." Inkosi yadabuka, kepha ngenxa yezifungo zayo nangenxa yababehlezi nayo ekudleni yayaleza ukuba inikwe, yathuma yamnquma uJohane ikhanda etilongweni. Ikhanda lakhe lalethwa ngoqwembe, lanikwa intombazana, yaliyisa kunina. Kwafika abafundi bakhe, bathabatha isidumbu, basimbela, baya bambikela uJesu. Wathi uJesu esekuzwile lokho, wamuka lapho ngomkhumbi, waya endaweni eyihlane eyedwa. Kepha izixuku zathi sezikuzwile, zamlandela ngezinyawo ziphuma emizini. Waphuma, wabona isixuku esikhulu, waba nesihe ngaso, waphulukisa abagulayo babo. Selishonile, abafundi bakhe beza kuye, bathi, "Le ndawo iyihlane, isikhathi sesihambile, mukisa izixuku ukuba ziye emizaneni, zizithengele ukudla." Kepha uJesu wathi kubo, "Akuswelekile ukuba bamuke, bapheni nina ukudla." Bathi kuye, "Asinalutho lapha, kuphela izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili." Wayesethi, "Ziletheni lapha kimi." Wayeseyala izixuku ukuba zihlale phansi etshanini, wazithabatha izinkwa eziyisihlanu nezinhlanzi ezimbili, wabheka ngasezulwini, wazibusisa, wazihlephula, wabanika abafundi izinkwa, abafundi baphakela izixuku. Badla bonke, basutha, babutha imvuthuluka eseleyo, iziqabetho eziyishumi-2 ezigcwele. Kepha abadlayo kwakungathi amadoda ayizinkulungwane eziyisihlanu ngaphandle kwabesifazane nabantwana. Wayesecindezela masinyane abafundi ukuba bangene emkhunjini, bamandulele ukuya phesheya, aze amukise izixuku. Esezimukisile izixuku wenyukela entabeni eyedwa ukuyokhuleka, sekuhlwile, wayeyedwa lapho. Kepha umkhumbi wawususukile amastediyu amaningi emhlabathini, ushukunyiswa ngamaza, ngokuba umoya wawuphambene nabo. Ngomlindo wesine wobusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle bashaywa luvalo, bethi yisithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane, wathi, "Yimani isibindi, yimina, ningesabi." UPetru wayesephendula, wathi kuye, "Nkosi, uma kunguwe, yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi." Wayesethi, "Woza." Wehla-ke uPetru emkhunjini, wahamba phezu kwamanzi, weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba, eseqala ukushona wakhala wathi, "Nkosi, ngisindise." Masinyane uJesu welula isandla, wambamba, wathi kuye, "Awu, wena onokukholwa okuncinyane, ungabazeleni na?" Sebekhwele emkhunjini, umoya wanqamuka. Abasemkhunjini bakhuleka kuye, bathi, "Ngempela uyindodana kaNkulunkulu." Sebewelile bafika ezweni laseGenesaretha. Athi ukumazi amadoda aleyo ndawo, athuma izigijimi kulo lonke izwe langakhona, baletha kuye bonke abagulayo. Bamncenga ukuba bathinte nje umphetho wengubo yakhe, bonke abawuthinta basindiswa.